Dumelang namaselo chani ndimadekwana Stella Vista etheda sanibonani bantu bakwaZulu Natal selidumela sihlala ke njengoba niyibonela nani konakele Dondota kodwa ke ngoba umnikazi wodaba ukhona sihamba naye la namhlanje ke sikubingelela usithi ubani wakabani wenzani la eSouth Africa. Ngibingelele bahlala emakhaya. Ngibingelele ukuthi zonke inhlaka zabezempilo. Ngibingelele umholi umphathi uMaphisa nethimba lonke ahamba nalo. Ngibingelele umama omkhulu wethu omphathisi umama omkhulu mama nomagugu. Namhlanje la okhulumayo usiyabonga Sangweni. Bazokukhumbula kabaningi ukuthi ke umuntu wakwagijima impela nje wagijima awusikhumbuzise kancane ukuthi ugijime nakumapha amazwe. Gijima kakhulu impela la eSouth Africa, ngigijima le-Arrows, ngigijima le-Pirates, ngadlalela i-national team. Hawuzwa Bafana Bafana. Absolutely. Njengamanje sesibuyisela back lokho ebebesisupporta ngakho sikubuyisela kubo manje abantu bakithi. Absolutely. Umuntu wena osuka la endaweni yaseDondota. Ngilisho kahle ngathi Dondota. Siyaliteketisa ke manje wena. Sedondothe phela njengoba awusiyele kafishane ukuthi kwenziwani la namhlanje kusekudlala abantu abangaki kwenzakalani iviki lokuqalile yini esenzakela. Ziyakhala la eDondota. Sisebenza ngesport ama-code ahlukahlukene kakhulu. Njengoba wazi siphathanisha nani baba uMaphisa ningabantu abezempilo. Elifuna ukuthi abantu behleze bephila ngokwenhleze beyicova emzimbeni behleze be right. Njengamanje sibhizi ngesoccer namhlanje kuqale ngolosithathu izikole kunama primary kwase kuba ama high school edlala nje ngoba siyabagqugquzela ukuthi ababe ku sport bengagxili ezintweni zama drugs. Second day kwaba abomphakathi badlala nabo. Ingane kwasekudlala no under 20 wadlala soccer nje izolo kwase kuba ama-final awu lama team asemakhaya. Namhlanje ke kudlala open abantu abaqhamuka endaweni ezahlukene ngoba khona nabaseswazini khona nabase-Efrahead khona abaseThekwini. Kugcwele nje abasuka endaweni eziningi ezahlukahlukene. Ziyakhala impela.